ekhaya lekhubalo. Amen. Siyabingelela nje kwizwe nezizwe. La sikhona nje namhlanje besihambela nje le zinduku ezintathu ngokubaleka kwazo ke ngoba ayitholakali noma yiphi noma sifike nje seyishile eminye yayo nje ayikwazi ukuvela ngoba ishiswe umlilo. Mawuthi uyabheka nje besazama eminye ukuhluma naku nje omunye ngifuna ukuveza lo cathi uzozama ukuvela unondaba lo muthi lo sobiza ngoba ndosi lo umnembe lo umnembe bese kube umnembe ikhambi umnembe lo kube umnembe ikhambi kusho ukuthi lo muthi lo mase kuthiwa ushaya imbiza yakho ndosi ngeke uzoze ungawushiyi lo muthi kumele ufake vele emoshayani imbiza noma kulabantu abafisa ukugqoma ukuphalaza ukususani leyo nto ngabe iyinkinga onayo njengoba kuthiwa umnembe khona uya straight kuleyo nto. Abanye bayazi ke lo umuthi lo esubiza ngomnembe lo ukuthi mawukuthiwa ushaya kwinduku yokuchatha mhlawumbe labantu labo uthola ukuthi akaze afike ashaye kumama kwenzeke mhlawumbe akhulelwe. So lo muthi lo awusabi makuthiwa ufuna ukukhulelisa lo muthi lo awukwazi ukuthi ushiye bese kube khona lo muthi lo magaya awungidalulele khona lo muthi uthi bayigama lawo umdlonzo. Lo muthi lona umdlonzo lo yabo umdlonzo mathiwa Nzima kakhulu. lo muthi lo esithi umdlonzo khona enye ivideo sayisakhuluma ngayo ukuthi khona ispecial esinaso somuthi esiubiza ngohlaba zihlangana makuthiwa ufuna ukucupha umuntu akanye ugadlwa njalo makuthiwa usafuna ukuvika ufuna ukushala kuwena egazini. Yebo. Nango umuntu uyakugadla magaye umdlonzo mangathiwa uyaxoxa ngawo akuthathwa iselesela ngithi Eshayiswe imoto eselomile kuthatha umdlonzo uhlanganise nalo usefe bese ushaya uhlanga noma ngabe olulodwa. Yebo. Umthakathi ngesikhathi ekugadla Ziyakhala asifiki lana ukuthi ngesikhathi esishaya hayi ziyakhala sikhala kuyena. So lo muthi lo kahle kahle imithi yempi le ukuthi siyayiveza la kodwa manje iyangena nasemthini yokuchatha emthini yokuphuza emthini yokucela like umnembe uyangena ngisho kuyumuthi wenduku ziyazi insizwa nomuthi okushaya wasentabeni. Yeah. La umdlonzo uyangena lapho ngoba umdlonzo uya straight kuleyo nto leyo main kusho ukuthi noma ngabe uyagadlwa noma ngabe ufuna ukugadla because nabo abathakathi makuthiwa uyagadla uyawusebenzisa umdlonzo usebenza like uzangume uyakwazi ukuthuma ukuthi awuyoshaya lapha ya uzangume uyakwazi ukuthuma ngisho kuthiwa ufuna ukuvusa into ukuthi ayoshaya lo muntu uyakwazi ukuthwebula uzwangume uyakwazi ukuthwebula umuntu ongasekho uzangume shuthi umdlonzo uyafana nozangume ngoba uyakwazi ukuyoshaya lapho njengasesufaka nobani nomnembe. Umnembe uyachatha makuthiwani naku ufuna ukuthola izingane uyangena umnembe so ufaka nayo ikhambi so ufaka onguduza nabo mathunga makuthiwa ufuna ukuchatha mase ufuna intelezi yokuchela ushaya le nduku lezi ufaka ozangume umthakathi lapho uphasha eloke egula kancane agule kancane ancipha bengaka azaphela angithi umnembi mina ngicela ukuthi siyivaleni la mhlawumbe khona oyo ungakuchaza emakhaya. Umdlonzo nje ngisho kuthiwa ufuna ukugeza idlozi elithwetshuliwe ufaka uzangume 100% uyangena lapho. Umuntu ontshontshelwa inhlanhla yakhe
umuntu ogadlwa kakhulu mase ukhathele ukugadlwa uthatha lento le ucuphe ngayo ekuseni ungaphumi la ungakhulumi namuntu uyicabe la uyothi uyagadla lowo sambeni